Ya njengoba ngisakutshela nje nkosikazi. Angidlali mina. Hawu, webaba. Nkosikazi. Yazi khonto engikhohle ukutshela yona. Khuluma nkosikazi khuluma. Kuthiwa phela lo bhuti wangapha. Sekumvukile phela futhi ukuhlanya. Bhuti wakuphi lo? Lo wangapha. Oh, uhlanyelani pho? Hayi, mina ukuhlanya kwakhe baba kuyangimangaza. Ungabi worried una nenhlanya. Hayi kuyangimangaza phela baba. La ngibona khona nje uyangibamba, uyangiqabula. Hayibo, ngize ngithuke phela ngithi hayibo. Wenzani? Hayi baba phela ngithi mangithi ngiyachazela ukuthi uyangiphatha kabi le nto leyo. Ukuthi angishaya umuntu wakhona manje. Uqala kulo muntu uma ngabe ehlanya uzohlanyela abafazini babantu. Hayi nami yelo ngithuyisayo kwebaba. Uqinisile phela uma uthi uyahlanya. Uyabona mina ngathi ngambona kwayimanje. Uyabona uma ngambona kwayimanje mina ngiyakutshela buka ngizomfinyisa igazi mina. Ungimfinyisa baba. Ngizomfinyisa igazi. Hayi mfinyise baba. Ucabanga le nduku yami ngiyiphatheleni. Hayi ngikhathele mina. Igala leli. Iwuphiphinye mfulo. Angidlali mina abantu. Ngiyathandwa. Aha. Oh, Oscar. Hawu wena kudala. La manje uye. Baba. Umtshelila ngithi uthi angazohlanyela la. Bengimtshelile angazi nje ukuthi inkinga yakhe. Uzokubona wabona uSaul uthola ukuthi Dombusa! Bisa amaphoyisa.